Mayingikhethe inkosi enkulu yasebuhleni kaMonazaretha. Nkosi yamakhosi, ungithumile wathi angiguqe la. Ngiyacela ke nami Nkosi yamakhosi ungiphe amandla uqede novalo, ngoba umuntu ongathi uyakwazi kuma phambi kwaNkulunkulu ame phambi kwamakhosi, phambi kwabefundisi, athi hayi mina nginalo uvalo. Hayi, angazi lo muntu ukuthi ngamfanisa nani. Kufika izwi eliqhamuke enkosini, angilalanga. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi mina angixhume njengoba ngiphethe umbhobho, ngikhuluma kuwo, wona uyokhuluma le. Ngicela ke mina ngibe ispeaker sakho baba. Ukhuluma wena lapho. Ngizocela ukudlula engomeni yamashumi awu-9 nantathu. Siyabonga Nkosi. Umhlangano wakho kaJulayi, akekho wayazi ukuthi lo mhlangano uzosifica. Abaningi abaficanga sebehambile. Mina nginenhlanhla ngingomunye obungeke ungifice lo mhlangano, kodwa ngothando inkosi ngimemile nami ukuthi ngibe khona kulo mhlangano. Kepha ke Nkosi uvalo, ungiphe isibindi sasezulwini ngikhulume konke ozafisa ngikukhuluma. Sisahuba lesihlabelelo ngizocela umoya angibhekele embhalweni uJeremiya 23 kuso esikhulu. Siyakubonga
bafundi baba inkosi isishilo ukuthi ubani loguqile la ya mina nengane yakwaNgubane le enyakatho ithempeli sishilo inkosi kusejabuleni abanye bathi kusejabuliseni lilodwe lasejabuliseni ithempeli bese kwakhona lasejabuleni ngizala ke ithempeli lasejabuleni angibonge baba labantu inkosi njengoba bezinkumbi bengaka balindele izwi lakho angikholwa ukuthi ukhona umuntu othe mayiza la wathi sengathi banganika umfundisi usibanibani inkonzo ngoba bakhona nkosi abangaboni ngokufanayo baningi bahambile la phakathi kwethu bakushiya Thixo wethu balandela abaphathi babo umuntu athi hawu kodwa uma ngisala la umfundisi wami uzothi baningi thina ngabe siyazibongela maNazaretha mina isiqu lesi sesine ubaba mkhulu angimbonanga kodwa ngibona inhlanhla yokuthi uma kushintsha ibhanti ngizuza inhlanhla yokuthi ngingaduki lakha kukhona izinto okufanele uyiqaphele ukuthi konje makushintsha ibhanti yini into eyenzakalayo ngathi mangiluleka mina izingane zami ngoba ukushintsha kwebhanti maNazaretha akusona isikhathi esihle leso suke sisibi ngoba sigovuza ngisho imindeni yonke ihlukane phakathi ngathi ngiyabona ingane zami uma kushintsha ibhanti yinye into kufanele niqaphele anobheka ubhoko ukuthi uliphethe ubani ubheke ihawu ukuthi liphethe ubani ubuze uqaphela ke ukuthi lo phethe lezo zinto uyena yini ohamba kwenyama esile mina inkosi unyazi bengayazi ngisho kuyibona nje lecekeni bengayazi ya ngoba uNkulunkulu mazosebenza ngomuntu uyamfihla amen kodwa kwathi makulandwa umzimba kwaDavi nami ngaya khona sathi masifika lapha kwaphuma insizwa nje iphethe ubhoko iphethe nehawu nehlahla ngathi hawu listen ethi eyami indaba mina ngayiqeda lapha na ngize lana hayi mina hayi sengiqedile mina benguzele ngalelo langa ya ngiyacela Nkosi mawusangigcinile hayi kodwa hayi simningi lemzimba ngibona hayi phela mina ngabe ngisekho ngilana ngomusa wenkosi unyazi amen ngizoxoxa ngivumele Nkosi ngibabaze imisebenzi yakho oyilobile kithi nawe ngakini ikhona incwadi ushemba ibhala amen mina ngifuna ukukhuluma ngayibhale ngami wayibhala ngobaba wayibhala ngomama hayi yezwe lakithi eyakwethu incwadi ushemba ibhala amen awufundeke funda ba Jeremiah 23 verse 1
26. verse 1. Funda phela ba. Ekuqaleni kokubusa kukaJehoyakhini indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kwafika leli lizwi. Ngilinde phela ukuze siyihumushe. Phela mangaluhumusha lizwakala. Le ncwadi ikhuluma ngokuthi kwathi ngonyaka othize kwakhulunywa ke ngababusayo ukuthi ngesikhathi kubusa inkosi ethize indodana kabani sebayazi abadala lana kwaZulu babe beliyikhathi ngezikhonyana ukuthi ngonyaka wesikhonyana hayi iminyaka into efika manje ukuthi u19 bani 20 bani bona babe beka iminyaka ngezigigaba lezi ezenzeka kulezo zikhali nalana ke ithi lenkosi ekuqaleni kokubusa kwenkosi qhubeka baba Kwafika leli lizwi livela kuJehova lathi, lo muntu okhuluma laphana wayengumprofeti. uNkulunkulu wayekhuluma ngabaprofeti. Lento kuthiwa yibandla lalingekho. Ibandla liqale ngayo nguye lo ohleli lapha. Amen. Waqala wathi ngifuna ukwakha ibandla eliyabantwana bami engizobakhela ngisho umuzi wabo. Inhlanhla engaka yokuthwesa nabantwana bakaNkulunkulu abangasangeni esihogweni. Ithi inkosi mina ngizonakhela awena amajele. Uzongena kanjani esogweni kwahlala isandla esikhulu phezu kwakho? Hayi kodwa siqapheleni nazo. Sengathi lento ikhandwa yaba nesile eceleni esihamba nayo. Siyezwa ukuthi akhona amadoda amathathu. Athi oh shembe. Kulungile. Usuze wavuma. Kodwa la ufika khona uzofaka uthando sifaka uxabano. Ubafundisa iqiniso sibafundisa amanga. Uthi abathandane thina sifaka impi phakathi kwabo balwe njengoba siyilwa manje. Hey siyalwa manje. Hayi siyalwa. Hayi kakhulu kubelusi. Yabona belusi hayi khona. Inkosi uThingo yake yathi awu ifrontline yami. Yathi manje ngaboni ngasolini. Hlalani phansi. Hey yama kulelo gama kwaze kwayisisele. Ithi hlalani phansi. Kodwa kwenzeki? Hayi kwenzeki. Ufunani? Ungabuza umfundisi mayifike ngakuthi uzofunani. Uzofuna. Qhubeka baba. Usho kanje uJehova uthi, yima egcekeni lendlu kaJehova. Njengoba ngimi la egcekeni lendlu kaJehova. Ukhulume kuyo. Awukahle. Bazothi ngisethempeleni. Hey ngisendlini kaJehova la. Njengoba ngiguqile ngimile. Ngithunyiwe. Le ncwadi ikhuluma ngokuthunywa. Kwakuthunywa uJeremiya umprofeti. Hayi mina ngiyena umprofeti. uNkulunkulu usehlile wazibambela yena msalo. Amen. Sihleli noJehova. Iliphi bandle lake lahlala noNkulunkulu? Ithi inkosi langa uNkulunkulu omuhle ohlala nabantu abantu bayibhike kuye. Amen. Sonke njengoba sila ilona lofuna ukufika enkosini afika ibike. Amen. Yaba. Ukhulume kuyo yonke imizi yakwaJuda. Ukhulume kuyo yonke imizi. Lana
nanka amakhosi phambi kwenu kunezizwe zawo lamakhosi njengobela ayikho inkosi engathi ayinathi isizwe sayo la kuthiwa ngikhulume hey wendaba ezitha ngizongixolela khuluma mina kuthiwa ngikhulume ya efika ukuzokhuleka endlini kaJehova onke njengoba sifikile sizokhuleka endlini kaJehova kuthiwa ngikhulume hayi mina izwi lithi khuluma wonke amazwi engizokutshela wona ukuthi wakhuluma ungabe usubuka mina kabili ya verse 3 mhlawumbe bayakukulalela baphenduke mhlawumbe nizawulalela niphenduke uyabona kufakazekela ukuthi kukhona abangayizwi inkosi mayikhuluma isikhuluma ngeenceko zayo othanda mina uzoyizwa le nto engizoyikhuluma ngoba uthanda mina ya kube yilowo nalowo endleleni yakhe embi kube yilowo nalowo endleleni yakhe embi ngibuye kukho okubi ebengicabanga ukwenza kubo yabona uma wenza okubi inkosi yakuplanela lo wenza kanje kimi hayi kulungile lezo inyanga yezulu yayikhomba isihlabelelo ukuthi siyohlangana ikhomba ikhona lesihlabelelo thina njengoba asizwa into esitshelwa inkosi njengoba incwadi ekade ifundwa lapha yomthetho ikhuluma ngemithetho esilotshelwe yona ukuba siyigcine uma siyigcina lemithetho nemithandazo yethu uzoyizwa asehlisele nezibusiso uma siyilalela siyigcina umbuzo ke uthi siyayigcina lemithetho esifundiswe yona la ekhaya siyayigcina yini silila sibe kangaka uma ngabe siyigcina ngikhule mina la ekhaya amaphoyisa nethu namhlanje umuzi kade memeza umvangeli amaphoyisa lapha la bashumayela ukuthi bashumayela hayi bo ezansi la ekhaya ukugadwa nje into eyayingekho umuntu wayegada yena ngisho ekama ngawufike ume ngenhla kwekama bazephameni kumenyezwe usibanibani wasekuthini uma ungekho bakuthathela ukudla kwakho bayokubeka ngokuthatha namhla kanti ushembe wayezosifundisa ukuzondana ukungathembani ya verse 4 uyakuthi kubo usho kanje uJehova uthi uma ningalaleli ukuba nihambe emthethweni wami unyazi asifundise wona engiubeka phambi kobuso benu engiubekile phambi kobuso benu kanti ufundwa la masabatha wonke yafundwa lo mthetho ya verse 5 niwalalele amazwi ezinceku zami abaprofeti hey usexolela ukukhuluma ngathi ngoba mayikhuluma yena akuzwakala abamuzwa abantu ukuba siyamuzwa ngabe wakhuluma kanye ya lesila sidala uzongibhekela uHezekiya baba ngizama ugijima ume nje uHezekiya 20 soqala kusesikhulu ume ake ngikhulume indaba yomusa engiwuzuzile kunguye ya umusa lusile wabona isihlahla sivutha
wathi ake ngisondele lesihlahla kunini sivutha siphele. Uma seduze uzwa izwi phakathi kwelangabi lithi, Moses, Moses, khumbula icathulo zakho enyani zakho, ngoba le ndawo omi kuyo ingcwele. Uyabuza uMoses, ubani wena okhuluma? Lithi izwi, mina nginguye onguye. Ulizwi kanti igama lakhe unguye onguye. Hey, la ekhaya kusebenza izwi. Amen. Lifikile izwi kimi. Ngathi hawu, wena uthunywe kimi? Wathi ngathi uyangazi mina ngubani. Awenza iphutha nje. Ngoba bengimeyo ngithi hayi ingane le ubaba ngeke athini ingane. La ekhaya izwi noma ngabe lifika ngengane encane kangakanani, uma ethi lithi izwi lenkosi kuphelele. Amen. Uyakwazi ukuhlukanisa umuntu othunywe inkosi noyithuma yena. Oyithuma yena ufika kutshela athi hayi bengithi yenza kanje. Kodwa othunywe inkosi uqala ngokuthi lithi izwi lenkosi. Nami ngakufunda kusekhona umfundisi Madlala sasizophakela abantu. Uthi hayi hambani nokhuleka qha. Uma nibuya bese nithi lithi izwi lenkosi bonke abantu ethempelini. Uma ulale udelele lelo lizwi udelele ushembe. Amen. Mina maNazaretha ake ngibabazi, ngiyababaza ngifunda incwadi inkosi eyilobile ngani. Kodwa ngicela inkosi ungiphe isibindi ngoba ngiye ngihluleke ukukhuluma bese ngiyakhala. Emveni kokugula kwami ngiyakubika lokho. Mangimi phambi kwamaNazaretha bekufika ulaka. Kuthi angilwe namankhono. Namanje abaningi mangikhuluma bathi ngiyalo. Ukhona omunye izolo uthi hawo manje ulwa nani? Ngithi cha ngilwe ngiyabuza. Ngiyacela uliqede inkosi lolulaka. Kodwa khona ulaka lasezulwini. Khona ulaka nje lasesokweni. Uma ngilwa nawe ngeqiniso ungangizondi. Lapha ekhaya emzini kababa engizama ukuyiphilisa ngakho inhlabathi. Ngacela enkosini uThixo. Ngoba inhlabathi ifuna uma uyisebenzisa ubiye ngisho imbuzi ingangeni. Ngacela enkosini uThixo ngathi baba ngitshale ukuthi nokuthi nokuthi. Ngitshale ihlahla mina. Ihlahla lezi zikamango lomkhulu lokwesilungu. Ngathi inkosi ngicela ke ngicelile kuhulumeni ukuthi angixhase angibiyele le ndawo. Inkosi yanginika isibusiso. Kuseyiyo yona le hlila. Amen. Ngibeke sengenza isivumelwano nezingane. Ngathi niyabona umbhalo ukhuluma ngokweshumi ukuthi konke kwakho okuyinzuzo noma okulimayo wohambisa okweshumi kuNkulunkulu. Amen. Savumelana kwakuNovember. Ngifunda incwadi kaShembe ayibhalile kimi. Uthe mayiphela uNovember ngahlatshwa umkhuhlane ngaye ekliniki. Ekliniki bangithatha bangiphonsa esibhedlela ngazi noma kwakuyindlela yokunciphisa abantu
bathi uphethwe i-COVID wena hlohle nabantu nje abayiphilelayo nabangena-COVID nabane-COVID. Hawu, lana ngoba sigula ngokwehlukene basho kanjani ukuthi mina ngingenwe yi-COVID? Ngihlale khona esibhedlela ngiyabona amaviki ayisithupha, kwashaya isikhathi sokuvunwa kwalezi ithelo. Ngathi mina kumakoti wakithi, lalela-ke, funa iveni kuSpanbar, niyilayishe, nigcwalise, niyise Ebuhleni. Uma ufika Ebuhleni, awufike ungibike ukuthi ngisesibhedlela ngiyagula. Funa uyizwe indaba kanguye ulizwi lula. Isihlabelelo simetha amagama amaningi somnganisi. Ngempela bakwenza lokho. Ngabathuma ngathi abeze la Ebuhleni. Uma befika Ebuhleni angazi bakhuluma nobani. Mina ngisesibhedlela. Bawehlisa umanga babuyele emuva ekhaya. Lapha ke Ebuhleni akulula ukuthi ubone ubaba. Ngoba uhleli lapha phezulu. Ikakhulu uma umuntu wesimanga akulula. Zingane eziya lapha. Kwahamba ingane ke iyothula okweshumi engangulethile. Kwaphuma isibusiso babuya bagibela baye ekhaya. Kwadlula usuku noma zimbili kwangena ucingo. Sengixoxola yilo makoti wakithi. Uthi sambile njengoba wawuthe sihambisa umanga Ebuhleni. Kuthe sasila ekhaya kwangena ucingo kufona umfundisi uSibanibani. Uthi mamdluli, njengoba ngikhuluma nawe ngiphambi kwababa. Ifoni lena ikwi-loudspeaker. Uthi baba ngibuza ukuthi umfundisi yini udliwa yini? Uyaphendula. Uma mayikhuluma inkosi uyamuzwa naye. Uthi baba umkhuhlane lo ovelile. Engakaqedi ithi hayi. Mbuza ukuthi lokufa kumngene nini? Asho lo mfundisi athi uthi baba ngibuza ukuthi kumngene. Engakaqedi athi baba hayi wenzeni? Uyakwazi imibuzo sezulwini ngwayimela. Wenzeni? Uthi konje uma uphethe isihlabelelo usiphatha kanjani? Usiphatha kanjani? Uthi uyabona bonke abazohamba, abagcotshwa bonke abazohamba, namba ngiyababona amagama. Uthi kodwa elalo angiliboni. Wenzeni? Ithi inkosi ngisazohamba ke ngemndenini wakubo ngiyobuza ukuthi wenzeni. Ithi ngoba mina ngiyamdinga. Hawu. Yathi ngisafuna ukusebenza ngayo wena usuzozonda ke wena. Angazi noma yilobo busuku ngoba ngangingazi ngangixoxela sengibuyile esibhedlela. Kodwa kukhona usuku esibhedlela. Uyabona uma uhambile ubona nje njengoba sibona awuphuphi. Ngabona abantu begcwele iwodi konke nezingane ezincane kuyavotwa. Kanti ivoti kuvotelwa mina ukuthi ngiyahamba noma ngihambe. Nesi ngiyabona bafika nabe bathola sengidlule. Babuyisela amakhethini. Kuyobiko noma kulandwa inqola ekungilayisha. Uma bebuya hayi sengiphaphele. Amen. Uthi udokotela ebhala i-discharge engidischarge. Uthi Ngubane, uyabona njengoba uphuma la ubothatha umbhoko ngoba ngiphethe lo mbhoko.
uhamba umemezele akasaqedeli ukuthi ngimemezele ukuthini. Uthi abantu abasezingeni lakho ngokukhula abaphumi la esibhedlela. Hawu, kanti bayaqedelwa. Bayaqedelwa. Ithi hamba uthatha umbhobho ke uhamba umemezele. Ngathi mina hey. Mina ngathi ngaliqeda ibhodlela likavaseleni. Ukusuka la ngiyalapha ethendeni bekufanele ngime la okhalweni ngiphumule. Kwangiphatha ukugula. Hey. Kwangiphatha ukugula. Ngathi mangifika ekhaya ukwehla nje embhedeni ngase ngibekele ithini lapha ngaphansi kombhede. Ngehle ngiqoshame ngikhuluma imisebenzi kaShembe. Amen. Mawunjalo suku usufika. Kwakushoda amaphampasi nje kuphela ukuthi ngifake amaphampasi. Mangiphuzile ukusukuma, ngizokwehla sekubhedeni. Ya. uNkulunkulu esimlandelayo, uNkulunkulu weyimanga. Amen. Ya. uNkulunkulu abantu bathi imlingo. Angazi inkosi namakhosi noma ngizothi idimoni. Noma ngizothi kungenxa yamacala ami noma amacala abazali bami. Noma kukhona ukukhala okukhona okufanele kulungiseke. Ngoba lokugula kungiphathile namanje angikaphili kahle. Ngelinye ilanga ngiyafika ngizobonga enkosini. Uthi hawo la ndoda kunjani manje ndoda? Nithi baba akusafani. Uthi phila manje. Phila. Amen. Abangibona ngigula bebethi uma besho makubuza ukuthi unjani uthi abanye bathi akasekho. Ya. Wena ungibona sengumuntu ngiyakwazi ukuguqa. Sengumuntu ngiyaphila ngonyazi ngolizwi ngonguye. Amen. Ya. Angazi noma idimoni noma amacala. Lokugula lokhu okungiphathile. Tekusuka kwangena kundodakazi. Waba nephika elithi malimvukile bamfonela unina bathi hayi kuyabheda enganeni yakho. Sesikoleni sebamise emakliniki kuphela ioxygen. Ngagcina ngithi mina hayi anomletha noma nisitshele simlande azofela la ekhaya. Makukuthi uyafu uzofela la ekhaya. Unyaka wonke intombazana iphethwe lokugula. Izolo ngolesihlanu kufona yena uMamdluli lo. Uthi ngibiziwe esikolweni. Kuthiwa uSibongiseni uyagula. Ngathi kulungile hamba. Uma efika uthola lokugula ekuphethe le yangane leyana sekuphethe loyo mfana. Bayiphuthumise eklinik naye. Bafike beyifaka ama-oxygen. Ntambama mangimfonela isinjani na uthi cha sibuyile. Ilele kodwa kwamanje. Le ngane engikhuluma ngayo mfana. Kwathi bedlala noma babelwa noma babedlala bayiphula ingalo le. Yaphuka la yaphuka nasehlombe. Sayisa esibhedlela eklinik. Eklinik bayidlulisela esibhedlela le engwavuma eMosfort. Odokotela nabeyihlola
bathi lengane lena yenzeke nini lento sathi yenzeke ngesonto thina siye ngomsombuluko bathi la iphuke khona inyama isithanda ukulimala sengathi lento kade yenzeke bayikhonka bayithumela engwelezane bafike bayihlola bathi ayikho indlela ukuthi sikhonke la ehlombe ngiyendabeni kaShembe njalo udokotela omkhulu udokotela omkhulu kuthiwa specialist angazi unyaze sizothi luyini engwelezane bathi kulungile bamnika idate bathi akabuye lana ngomhla ka6 kuJuly beshona lo July lo Inkosi njengoba ibisesibonisweni ingakafiki lapho udokotela uthi kulona uphi baba wengane bathi ukhona bathi awumfonele ukubuza ukuthi uyavuma yini lengane siyifaka insimbi la ngoba asikwazi ukuyikhonka le ndawo akavume sizolisika bese sifaka insimbi ngathi mina cha ngivuma ngizazobika onyazini Inkosi njengoba ibisesibonisweni ngaya enkosini ngakhuluma nenkosi ngenkosazane okwakuthunywa ngithi mina ngicela ungibike enkosini ingane zami ziyagula enye iphukile ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe alihlanganise leli thambo iyangena ingane iyaphuma ithi ubaba ngibuza ukuthi ziphethwe ukugula kuni ngithi mina ukugula okwaphethe mina sekuhlasele ingane yangena futhi ingane ngithe mina silandela ulizwi amen ake singakholele enyameni ake sifune ulizwi amen abanye nabangayiboni inkosi baphatheka kabi ngisho nikele embengeni ayibona ukuthi yadawutha lo muntu lo ukuthi ngathi uyawulahla lo mnikelo wakhe umnikelo ulahlayo yilo unikela kumuntu ongagcotshiwe engathunywanga futhi nokuthi nikelisa abantu uyawulahla loyo ngoba kungenzeka ungafiki kumnikazi kodwa abanye bayithatha iminikelo yabantu igcina ifikile kumnikazi uma kufika idate abamnike yona wagibela weze engwelezane uma efika engwelezane waqala ku-x-ray bayohlola ukuthi ithambo linjani uphethe ifayili phela esho ukuthi lo unalokhu nalokhu kufanele yahlola uma eyohlola leli iqhubu livelile bese hayi isithombe sithi hayi akusekho lutho amen abuyele naso kudokotela fika mkhombisa bathi hayi awuphindele uyoshaya isinye waphindela wayoshaya isinye naso sathi hayi akhulu babizana odokotela bahlangana baze baba u4 bayambuza bathi khona yini isibhedlela esinyoke waya kuso uthi cha phole lithambo lenze njani asaboni lutho ukholwa kuphi uthi hayi Nazareth ngoShembe ya athama odokotela mama nje bathi uShembe muphi ngiyazi uthi ngisonyazi bathi ke kumakoti lo akithi nina niyahlupha ngoba niyasifihlela ukuthi ninoNkulunkulu niyasifihlela nina nesitsheli uthi uyabona ke
sizocela usize, sizokufonela. Sifuna lapha nakushembe usithengele amafoto akhe. Bathi thina siyenza ama-operation. Uma senza lama operation sifuna ukuwafaka ngaphansi kwengubo lezi zoku-operate. Bagcine bevumelene angazi noma bamfonele. Kwase kuvuka indaba kaMpho noMphonyana. Umpho noMphonyana ingane lezi ezazalwa ihlangene. Kuhlangane konke nekhanda. Ukuthi ngabe ngikhuluma ingane bana bekho abayazi indaba kaMpho noMphonyana. Le ngane zahlinzelwa eBhara eGoli. Udokotela wayesuka la eTshejuba. Intombazana ewunese yayisebenza nalo dokotela. Ngelinye ilanga ibona udokotela ufaka amafoto enkosi la kwakuthi inkosi la. Iyabuza le ntombi. Intombazana hayi intombi ayikho intombi emakholweni. Uthi doctor wena ungumlungu yini ufaka amafoto abantu. Udokotela wabona ukuthi uNkulunkulu wayehlele endaweni e-wrong. Isihlabelelo siyasho sithi ingane ezincane abanqulu zisobala. Ya inqulu yabona inqulu ingane yagijima nje nenqulu bala. Uyabona kuba kathunyelwe ithe inkosi yona ithunyelwa ngeSouth Africa ithunyelwe eAfrica. Amen. Ngaba belungise basiphucile. iAfrica eyabantu. Amen. Bese kuba yiAsia abantu nakhona lapho. La wasuka khona lo Thixo naleli bandla elikhanda ngemthetho ethumela uMoses. Kuseyiyo le mthetho ayikho eminya buye wayikhanda. Amen. Hey, anongibukisi washo. Thina siyamthanda lo thina siyamthanda
uyamdinga lo? Uyamdinga lo? Amen. Ya, siyamthanda thina ngoba unokusindisa. Amen. Mina kwanqapha isibhamu kimi bengikhomba kanje. Sasiya eJudiya ngihamba nomunye womakoti bakithi sigibela ntambama ekhaya. Uma sifika laphana emphangeni, hawu, imoto seyinciphile. Yaqhamuka enye zemisi lapha kwaThokothi, bayazi abantu ukuthi lokho. Hawu, iyama le inensizwe embili le moto, incenyana nje. Hawu, niyakuphi? Sithi siya eJudiya. Bathi bona hayi, thina siyeshoyo kulungile. Ngenani siningi eziqhamuka ngaleni esho. Awu, singene. Sesigibela kwangena nomunye sabathathu ngemuva. Hayi, suka imoto sengiyaphuthuma, ngiphuthuma isikhathi. Hawu. Ya, angikhulumi ngesangcobe. Ya. Ngikhuluma ngento ebihlinzwa zolo lokho. Amen. Ngithosa yona. Amen. Isuka imoto abazethotha umgwaqo lo iKhokholo Road lo mgwaqo omkhulu. Ithi mayiphingelele lapha euniversity imoto hawu ngene ehlathini hawu. Ngithi mina hayi kusho ukuthi hayi yochitha amanzi. Kuthi makuqhamuka amalambu ayaluze. Madlula amalambu ngithengizwa usevula lo mnyango lo ngihleli ngakuwo. Kuhle. Hawu. Ya, sisemsebenzini thina. Wonke umuntu phansi. Hawu. Uyabona insimbi mawuyishintsha angaze ngiyiphathe kodwa mawuyishintsha iyazokala ukuthi hayi akulona ithoyizi leli insimbi. Wayishintsha wayizinhlamvu isondele ukuthi hayi silinde ukuphuma. Bayabuza la bathi uthini? Ngithi mina hayi uthi uyasebenza wonke umuntu phansi. Ngiphume. Uma ngiphuma ngafikelwa ukufudumala kwaseZulwini. Ya. Kwavela kwathi khafi la ngabi lomlilo ngezwe ngicela ulaka. Ngaphuma ngaqhasha ngaya kuye. Naye wabona ukuthi ngifuna ukumbamba wahlehla wathi lala phansi. Ngathi ngilala phansi. Ngathi ngizokudubula ngathi mina ngoshebe ngeke ngidubule. Amen. Ngiyamphutuma ngifuna ukumbamba ngezandla. Kodwa manje ngiphethe nesikhwama lesi briefcase yeNazaretha. Angiyekile angazi. Hey. Yabona lokufa malifikile. Futhi wafisa ukubona ushembe ngoba ufika ekugcineni aqhamuka athi hayi sengqondo. Ungabe ufisa ukumbona ushembe. Yeneliswa ngalokhu akhombise kona. Ungafuni okunye deeper ukubona ushembe. Awumboni kumnandi. Ngithe ihlehla lona umshayela ngazi noma wabona yini ukuthi hayi sibamba abantu amaronga amaNazaretha la. Wahlala ngathi ushiselo lapha esihlalweni semoto. Hey, sahlehlisana nalensizwa. Ngifuna ukuyiba iyahlehla manje nathi. Masikhomba phezulu sivume. Oh, angazi noma bayishobingela bazi ukuthi sengidutshulile. Yahlehla lensizwa zungeza imoto yaza fika ngasestopini. Ithema ingena hayi asuka amaphepha imoto. Basiya ehlathini. Uyazi kanti umfundisi. Okamthini lapha abaziyo bathi hey lapha abaphelile abantu. Sakhuphuka sesikhuphele emgwaqeni. Ngakhipha ifoni. Udadewethu ula esikhaweni ugane khona. Ngafonela bona ebusuku. Hawu. Ukuphi esibabi? Ngithi hayi ngisehlathini. Ngisendaweni nje. Sesibanjwe izigebengu. Kwasuka esikhawini ngemoto ezongilanda la sasikhona ehlathini. Kwasangakusasa sasiseJudiya. Into yokuqala sathi asiyobika enkosini. Uma ngitshela inkosi
iyasheka ithi thina boshembe besikhona la. Amen. Uyamdinga lo. Amen. Uyamdinga. Amen. Ubaba ozala mina ezweni engazalwa kulo le olwandle. Uma unganene uya olwandle kuyisiqhingi ngalena uwela umfula khona ichibe elikhulu. Leli chibe linezilwa linengwenya linemvubu zonke izilwane zasemanjini zikhona. Kodwa isitolo singaneno nganeno la eMangusi. Ngelinye ubaba uvuka ekuseni. Uyafika kunesikepe esakhiwa ngesihlahla khona umuntu okuthiwa umvubu. Lo muntu uyikhokho nje awucuyile manje. Bakhanda ngawo isikepe bese bewela ngazo. Ngalezi ayikhathi intambo lezi zaze indlala. Basebenzisa imisi le yasehlathini. Usibopha la isikepe ubopha ogwini ngale ubophe ngapha ubopha ogwini. Uma uyaphesheya uyasenga uyasidonsa. Uyafika ubaba isikepe esinqamukile umoya wasiphephula singale phesheya ujawu yesona. Ngenta komfula kuneyingodi ezihlonyiwe ukuthi uma ufika la isikepe singekho uwela la kulezi ingodi kodwa amanzi afika la uvalweni kumuntu omdala. Ayakhumule aqalaze athi hayi imvubu naza uyazibona zikude akhumula ngene. Wathi sephakathi naphakathi nesisiba yaqhamuka ingwenya. Ingwenya isilwane esinonya. Uma sikubambe isisuthi siyahamba siyokuphukusa emhlangeni. Wezwa ngoba ezwa amanzi akithi phuma izwi iphunga isiphuma iyafuna. Yambona ubaba. Yeza kuyisisha amanzi ikhamisa umlomo. Lo baba wayibona. Wavala amehlo. Uthi ubaba ngameme ngixoxela ubaba uzana. Uthi ngamemeza kakhulu ngathi weshembe. Ehlathini le ndawo isehlathini. Uthi kwaba khona into engathi yamphusha. Wahlehla kancane. Uma ifika ingwenya izolele igama leli elithi weshembe. Yafika yagcina ikhamsile. Wahlehla ubaba waze wafika ogwini. Wezwa ngenyawo ukuthi hayi ngizogwini manje. Waphumela ngaphandle. Uthi ngakhala wahlabelela isihlabelelo esithi baba nkulolu hambo. Wena uyamdinga yini? Amen. Alikho elinye igama amaNazaretha esingasinda ngalo yilo leli uJehova lesihleli phambi kwakhe. Amen. Ya. Ngithe uzongibhekela uHezekiya. uHezekiya Mfundisi wolokubuka phela nawo. uHezekiya u21 uzofunda amavesi amabili amathathu okuqala bese uyofunda ku12. Kwathi ngomnyaka wesikhombisa Kwathi ngonyaka wesikhombisa ngenyanga yesihlanu ngenyanga yesihlanu ngolweshumi lwenyanga ngosuku lweshumi enyangeni kwafika amadoda athile kwafika kuHezekiya. uHezekiya wayehola amaNazaretha amalunga uHezekiya wayehola amaNazaretha. Uthi kwafika kuye eselothiwa njengoba sethi konje mina anazi ukuthi inkosi yothiwa. Nazi ukuthi uyenkosini ngoba uyonikela. Hayi inkosi kwakuba nethuba nje ukuthi uyothiwa nje. La kwaphuma khona indaba xoxa uNkulunkulu wabantu. Yafuna. kwafika amadoda athile angamalunga akwa-Israyeli Kwafika kweZekiya amadoda
amathile amadala amalunga ebandla lakwa-Israyeli ukuba abuze kuJehova. ayobuze kuJehova. Thina yini singabuzi kuJehova? Yini singabuzi? Size silwe siphalane sodwa sibange ubala. Asibuzi yilo uyazi nalo uyazi. Yilo uyazi nalo uyazi. Mawuthi uyakhuluma uqala kubuka ukuthi konje unamba bani. Kukhona abakhulu. Yabo? Ongeke umtshele uzothi ugcotshwe nini wena? Hey, kukhona abantu abangagcotshiwe kodwa hey bancela ibele bathola ubisi oluright. Wena ungenzeka ugcotshiwe kodwa wathola wena umbele nobisi olunobuthi olurong. Ya fundi Ahlala phambi kwami. ayisehlala phambi kwenkosi uHezekiya. Ningixolele makhosi asenzunkulu ngibuye ngifathe ukuthi amadoda ukhuluma fanele iyathi inkosi bafunde emehlweni babheke emehlweni. Onyanyayo lento ekhulumayo uzombona ebusweni bakhe. Ya fundi Izwi likaJehova izwi likaJehova lafika kimi. lafika kuHezekiya Lathi, lithi ndodana yomuntu, ndodana yomuntu khuluma emalungeni akwa-Israyeli. khuluma kulamadoda kwa-Israyeli Uthi uthi kuwo, kubo isho kanje inkosi isho uJehova. kanje inkosi uJehova Ithi, nifike ukubuza kimi na? nizobuza kimi na Kuphila kwami, kuphila kuni isho inkosi isho uJehova. inkosi uJehova Angikubuzwa yinina. ithi mina ngake ngibuzwe yini ngeke ngibuzwe yini Ngiqale ku-12 baba. awehla kancane uyiqedele lapho Uma uba ivesi lesine. kulungile funda Uma ubahlulela, uma ubuza uJehova ubuzwe yini uthi uma ubahlulela labantu uma ubahlulela ndodana yomuntu, ya bazise bazise izinengiso zawo yise. uma labantu bawuzuza umusa kuwe bazise ukunengeka koyise kukimi oyise bona bamhlubuka uNkulunkulu lokho kwaba isiqiniso uNkulunkulu laba babangazilutha amacala oyise babona inkinga sabathi ake siyobuza le ndaba ike yenzeka angazi noma inkosi ilanga yini ngoba omkhulu ngokusunguleka kwepolitiki kwaba khona bathi hayi hambani kuShembe niyocela izwi uShembe uzolibuyisa izwi le ngempela bathi utheleka benkosi benza njengoba amadoda kaIsrayeli uma befika behlala bathi inkosi amakhosi sizocela ukuthi ubuyise izwi lethu inkosi nizocela izwi lenu libuye baba amacala enziwa woyihlo khona icala laba isinengiso leintombi zengcucu ezazingavumi uganibutho elithize zabulawa zabe zibekwa endleleni lakuphambana khona lelo cala laba isinengiso phambi kwaNkulunkulu ubuza ukuthi senawo ahlawula yini lawo macala inkosi hey abatshela nanga ukuthi asami kwayiloyo wahlehla nyoko kwayiloyo wahlehla nyoko umbuzo wami maNazaretha njengoba sona kangaka phambi kwaJehova ingane zethu zizothini ngathi azizukusithuka yini
phakama sewuze wacisha wadabuka umjeva bangidonsa lapha. Hayi, Nkosi yamakhosi, Nkosi yamakhosi, angibonge. Angibonge ithuba ongiphe lona, kodwa angigcizelele.
mawuqhubeka nalesihlabelelo sikhuluma ngobaba bethu abangasekho thina sikhwela izono zabo. Ngithi ke ezethu izingane zizothini ngathi. Angibuyise ukuhlala nesikhulu sasezulwini. Inkosi sinekuswela. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo esikhulu ne-15 115. Socela umshumayeli uDlomo wasentokozweni asihola nesihlabelelo inkosi imbusise.